Ungavumi nje ukuthi wena uzungene ebhokisini lomncwabo ungasindiswanga uyisoni. Ezulwini siya ngoJesu. Uyobona noma ungangcwatshwa isiphandla sakho simanzi ufaka intambo esinqeni lezintambo ezimbalabala. Noma ungafu ufaka ivesti lengwe uthi wena uyisintu. Ezulwini azi indawo uthi umZulu noma yini. Ezulwini kwazi ukuthi izono zakho ithethelelwe yini. Kwazi ukuthi uyakholwa egameni leNkosi uJesu. Umthathile noJesu einsukwini zokuphila kwakho. Lo 60 years ozospend emhlabeni, lo 70 years, lo 45 years. Kulwela ukuthi ungalahlwa, kulwela ukuthi ufe uhlanganile noJesu. Because ukuphila kwakho uyobona ukuthi kube izeleze, noma ungaba namamiliyoni, noma ungaba namalini ebank, noma ungagadwa ama-bodyguard, noma ungenzani, noma ungathi wena uzuze likhulu empilweni ube nama-degree nani. Yonke le nto mhla ufa iyizeleze. Udinga lo Jesu. Le ndaba ukuthi wena ufundile une-defect zakho uyobona ukuthi i-defect into yasodongweni leyo nokuthi usebenze la asihlangene nawo thina makiwe ezulwini. So kulwela ukuthi wazane nomsindisi wakho. Ungamoshi isikhathi uhamba isonto ustasha wenza wonke amanyala kanti awukhumbula unikele impilo yakho kuJesu, awukhumbula ubhabhadiswe egameni leNkosi uJesu. Mhla ufa udinga lo Jesu. Mhla ufa uyakhawunta ukuthi izono zakho ithethelelwe yini.